Cha, ngithi ake ngihlambuluke namhlanje-ke, ngikhuluma iqiniso nje kuwumsombuluko. Wemkhaya, yazi kade ngicabanga ngoKhuzani mani. Uyabona uKhuzani mfowethu, kade ngilalela abafana, kade ngifake igcokama elisha, ngathi ngifake uKhuzani. Hhayi mkhaya, hhayi ngeke. UKhuzani akamyeke lo mfana mani, ungaphansi kakhulu nina, ngoba bafethu niyakwazi ukuxhumana noKhuzani. Ngicela nimtshele nje ukuthi uma ekhipha, nkosi yami, akayiyeke lo khalulu. Uyabona nje lowa mfana lowani uyisidalo, lowa mfana lowa. Uma uzofika naye isasa nje ufuna ipensheni lapho ungayithola. Uyambona lowa mfana ukhubazekile, ukhubazeke ngayo yonke ingqondo, nengqondo yonke into nje. Yebo shem, kukhona ingoma zakhe ayishayayo ozizwayo ukuthi shem hayi, nevoice yakhe yayidelela ukuba umculo, kodwa hayi adelela ngale ndlela azadlula ingoma yakhe, yabona. So eyi mfethu, uma nibona uKhuzani nimtshele ukuthi ukube kuyenzeka ubezoyeka ukudelela, avele ashaye ingoma kuphela, abajwayeze abalandeli bakhe. Yebo, ngiyazi ukuthi uyabhiliva ekuthenini agadle, but ayi mfowethu, mina ngiyasho, Khuzani uhamba yedwa mfowethu. Manje anginayo inamba yakhe, so bengithi ungidlulisele umyalezo, hhayi ukuthi ngoba lokho ngifuna ukusebenza naye, ngoba ngiyafuna ukusebenza naye kule album engiyenzayo. Angazi ngizomthola kanjani-ke, kodwa nje kulabafana labo yena mfane ngimfavor kakhulu kakhulu, cause uhlakaniphile. Akayeke ukuchwensana nesidalwa. Igcokama elisha likho ezingeni kaKhuzani hlobo bafowethu, hlobo nhlobo nhlobo. Khuzani hamba yedwa, usesezingeni lokuba acule into engengqondo, hhayi into ezomehlisa isithunzi eloyisa abantu. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela mkhaya, ngiyaxolisa ukwelula mfowethu indaba. Kade ngilalela ingoma, heyi sekuze kwahamba ugesi la, ngilokhu ngilalela abafana, ngibezwa ukuthi bamakhosi kanjani. Cha, uKhuzani shem, hayi ngacishe ngimbeke, ngacishe ngimbeke. Yebo, nginenkani-ke phela, ngeke ngilokhu ngithi umfana uyinkosi yami, kodwa nje akekho ezingeni lalowo yamfana. Khuzani usesezingeni lokuhamba yedwa manje. Asho nje ukuthi bafana bami, angisekho ezingeni lami manje, sengihamba ngedwa, ngimawundeni imawundeni leyani. Uyinkinga lo mfana.